Sinamukele kuMaskandi Magazine. Nibingelela uNjabulo kaMkhwanazi. Hayi mabisi. Yimi noNjabulo langa noGodide bafowethu. Yafowethu. Ninjani bafowethu? Akufanele bona kunjani kodwa? Siyaphila. Siyabonga. Bafowethu namhlanje silana eBrisco umkhaya umbuka lona. Uthemba lo ayisichazele. Ngithi ngiyazazi we. Yazi ngisho istep manya. Uyazi ngathi bala manje. Yebo. Khulundu lubuka lolu. Awa! Uthemba lo. Mfowethu, mhlawumbe ungakusichazela ukuthi kuza kanjani, kusuka kanjani mhlawumbe ukuthi lento esikuwe namhlanje. Kodile yini le? Le. Hayi bana man. Angishayela. Mana umaskito. Hayi mana. Ila fight. Hayi akajoni kodide. Ongajoni. Oh. Hayi uyasukela. Oh. Yini? Ushimane bungena. Hayi kahle. Ushimane bungena. Uze ndona lena. Uya. Hayi kalabanzi. Hayi kalabanzi. Amazi. Ngibingelela Sinamukele kuMaskandi Magazine nibingelela uNjabulo kaMkhwanazi ngimi noNjabulo la. Emabizo nile noma akusiyona. Ngqo. Kwa krika. Bafowethu. Uthemba lo. Bafowethu namhlanje. Awumazi uthemba wona. Sila eBrisco mhlawumbe ungakusichazela Njabulo futhi kuza kanjani mhlawumbe ukuthi umcimbi omngaka uze uhambe ngaleli zinga ukuthi uze ubiza ngoThemba lo umkhaya umbuka lo ngicabanga ukuthi umfowethu sisebenza la nje kuma interview kanje. Umfowethu nje ngathi umfana nje uThemba umfana ngambuka ngamkhonza. Njoba nawe nje. Ngikubona uza kahle. Iyahleka kodwa iyahleka. Injabu. Injabu. Lalela kozami. Yebo. Umfana ngambuka ngamkhonza ngokwembuzo yakhe yabo. Yebo. Umfana onenhlonipho, umfana nje ohambule. Yebo. Yebo, umfana futhi uthanda isikole. Decent. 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 Okay. Umfana odecent ngathi hayi. Angikwazi anginaso ke songamkhoza umuntu nje. Yebo. Umuntu obuza into relevant. Yebo. Umuntu ongankanti ngathi hayi. Lentwana leyo ngathi sikhona esikhulu la. Bakuba asikhona. Sikhona. So nje umfana ngambuka ngamkhonza nje ubona namhlanje kuphiyaza uya kwasho ukuthi ke nami ke nginento zami ke eqoleni. Yebo. Oba uwaye umkhaya umbuka. Umbuka lo. Mfowethu uNjabulo langa mhlawumbe ungakusichazela sike sabona onye video ungazathi umuntu oshaya amapiano kanjena e-studio mhlawumbe ungakusichazela. Awe! Kwenzakalani? Awe! Ugodile umtshela ukuthi mina Wedube. Wedube. awuyeke. Ugodile akazi ukuthi mina ngasonto. Oh. Udidekile uNjabulo. Ngasho keyboard mina sontweni. Yeah. Fretless, Juwali brightness, uOctave, ngo+1 uJuwali, umain umanazi ngomanazi 1. Ngeke ngithini? Roland 09. Yeah. Thina ke sahlala ama-09 kwathiwa lama 09 amadala. Uyazi ibhizinisi Lord yawe. Umhlekano wena. Leyo beka 67. Yeah. Ngangidlala keyboard ngiMC ngishumayela. Yeah. Awuyinto engisayenza namanje ngoba uJesu ngiyamthanda mfowethu. Nawe uyangithanda. Yeah. Uyazi. Akhona ukuthi into engiyekile ngomculo. Lo mculo umsebenzi. Uyazi. So uNjabulo ngangidlala keyboard namanje. Inengoma zami engidlalayo mina. Abantu abayophika ukuthi ngidlale mina. Mfowethu umuntu olandela uNjabulo langa ngalindela yini kusukela manje ukuya phambili? Ayi uningi kakhulu mfowethu. Uningi kakhulu yazi nje thina ke. Yabona namhlanje ngoba kuyisabatha. Yeah. Monday siba nosuku lokubrainstorma. Uyazi ukuthi mina nginengoma ezu87 e-studio. 87. Ama-album kusho ukuthi mhlawumbe alinganisela ko-6 lapho lawo. Ngoba ngitshela nginengoma ezu87 ngakhipha noma yipi ngoba ngiyithandayo. Yeah. Yikho ukuthi ngoba ke phela ke umqondo ke kuba gcina kuba ukuthi ngokuba No, sizwa kahle bafethu. Kunomcimbi omkhulu uLundi lomntwana festival. Lo nyaka singaphinde silibone yini?
hayi mfowethu uyabuya yebo akwazi ungabuyi mfowethu into ethandwa abantu ayikwazi ungabuyi yebo unawe uyazi mfowethu yebo umuntu into mayithanda ufuna senze show ukuthi umuntu uyayithola into akayithandayo ubona nje bheka amapage ami bekuba i-save the date uyayibona yebo yikho ukuthi sisahlela kama-date nomasipala yonke yebo Mfowethu uNjabulo la ngasasike sawenza ama interview kaningi uhlala usho ukuthi ingane ayiye esikoleni ifunde igogode bese ukhani izofana noNjabulo mina nguNjabulo wamkhonazi ngeke ukusho lokho phambi kwabantu okay mana ake kubuze mina Yeah. wenzani empilweni what do you do for mina empilweni mfowethu bengiyi-student sase-UJ ngenza i-bachelor of architecture sengiqedile Sani? bachelor of architecture architect abadweba udweba izindlu yebo ngiyagraduate nge-19 zamashi e-UJ serious nonas imessage ikhona lapha efonini yami ngakubonisa manje i-degree noma i-degree in architecture nge-19 zamashi kubuyo le nyanga kodwa ntwana yami ngiyabonga mfowethu Yebo. ngiyabonga mfowethu uyazi umuntu ofundayo ngiyamthanda yebo ngoba uyazi mfowethu esikhathini samanje impilo ifuna umuntu ofundile impela kunjalo uyazi ukuthi ugodide usebuka iy'ndaba buka indaba ngafike engayibuki iy'ndaba hawu uyazi ukuthi mina usuku nosuku yebo uma ukuthi mhlawumbe sengimisile ezayizona ngenza i-showt ekuseni yebo ngiyarekhepha yebo yezo uyazi ukuthi mfowethu umuntu ongayibuki iy'ndaba awukhona nje ukudebate nomuntu yebo indaba ibalulekile uyabona njengamanje uyabona unjani South Africa Hayi uqinisile ayikho into engingasayibuki. Ngeke ngikubukele icala likaSenzo, ngikubukele likaKhethi Matlala, ngikubukele iMadlanga Commission. so into le uyazi uma umuntu wase-South Africa izinto ofuna uzazi uyabona nje manje ibe sisikhafa ngebudget kagodongwane ukuthi unyusa imali kanje i-tax wayithi into ebalulekile uma umuntu leyo ungabuki ugodo ubuka umqondo isikole sibalulekile mfowethu uyazi uma umfana nje usemncane wasemakhaya uhlonipha abazali udle ukudla kwasekhaya uwashe i-uniform uvuke ekuseni esikoleni ubulusa iy'nkomo ufike kwa-10 uhambe e-university noma e-college noma ugogode ufuna umsebenzi uwuthole usebenze kuyima ufuna ukuba nje sizokahle kakhulu mfowethu no mfowethu njengoba sengilapha phambi kwenu kuyayithiwa ingane engakhali ifela embelekweni uma ngake ngiphaphathe ngithi lapha bafowethu njengoba sengiqedile ukufunda e-UJ angisebenzi ngiyacela umfowethu onayo mhlawumbe onaso ispace enkampanini yakhe ukuthi engithathe njenge-intern siyakwazi ukuthi sikwenze lokho singicelele ebantwini kambona lokho akusiyinkinga thina nje siyaphosta nangu mfowethu ufundile angena amapheji asemakhulu bafowethu ngomusa kaNkulunkulu so nje uma kuvela izinto kanjalo siyakwazi ephejini sithi hayi nangu uNkuziyana nangu uThemba lo nangu ubani ucela ukuba intern baningi abafowethu abathola amatoho kanjalo uyazi i-intern ungaye i-intern impela kunjalo nami ngaba yiyo HR manager ngiyaqasha ngicoshe ngikutraine Phetha. Phetha. hayi siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu esikhathini siyabonga kakhulu esikhathini uphinde yazi yebo sifisela mfowethu yazi ukuthi bafowethu yazi umuntu ozamayo ngimhlonipha yebo khona yami inhliziyo yami ukuthi angazi ukuthi kanjani ende uhlonipha wona-ke uzomlanga uThemba mase ngumikosi uThemba uyalanywa omunye uThemba uyalanywa la omunye nomunye ngesikhathi sakhe simvumele nje naye izinto zakhe zimkhanyisa njalo ayami leyo ngalo yeah maze ngithi uyalanywa manje yeah yabo kodwa uphile kodwa uhlonipha abantu siyabonga siyabonga konke